Mina likhi ilanga lengathi khona mina usenza umchunu umsulwa. Ngizwile nje abantu bethi King wena wathi usenza umchunu umsulwa manje what angikaze ngisho lonto mina. Angikaze ngisho umuntu umsulwa. Ngabe phela bengihleli naye lapha elokhuzane esihlalweni sakhe sokuba uMinister of Police bengahleli naye. But ukuthi umuntu ukunama challenges that he is currently going through akusho ukuthi before akaza kwenza okuhle. Nawe namhlanje uyaxabana nesithanda sakho lapha ekhaya. Kodwa akusho njalo nixabana nesithanda sakho. Akukho kuhle wake wasenzela kona. Namhlanje izingane zakho asikufuni ekhaya. Kodwa akusho ukuthi akukho kuhle wake wasenzela kona izingane zakho. Namhlanje ifamily yakho ayikufuni. Kodwa akusho mhlawumbe ubuza mangisho ukubakhela umuzi abantu bakini. Kodwa still abakufuna uzama. Akusho ukuthi akukho kuhle uke wakwenza. Imistake yabantu basemhlabeni uma ngabe kuvela indaba ezimbi ngomuntu bayakhohlwa abantu okuhle umuntu ake akenza. So mina ngangiveza leyo point ukuthi usenza umchunu ngiyamazi ngisenza umchunu. Namanje futhi ngisamile ngiyamazi mina. Upremier uwala iKZN. Into ene fraud phakathi. Usenza umchunu akayona inhlobo begijimisa ifraud. Into engayisho leyo. Ngaze ngathi uma kuukuthi uthema yefika uma efika lapha ya elokhuzini ku national kwakhona izinto ezwrong usenza umchunu. Kwakhona izinto ezwrong sonke sobabaza sithi awu usenza umchunu akufani kodwa nawe. Kodwa hayi ukuthi singathi angeke kwenza wrong cha umuntu engase ngithi mina hayi umsulu usenza umchunu ngisho ngakuphi. Mina ngathi mina bazongifakazela abantu ababengilalele kahle ngikhuluma lento nabane links listening skill nabangamislidwanga. Kukhona ukuthi ingane yakho uyaza isona isigebengu. Kodwa mase kuthiwa iboshiwe nibabaze ngumphakathi lithi awu lo muntu olunge kanje kanjani ekugcineni mayenzile icase izo investigator uzoboshwa because uyenzile icase nosenza umchunu. Mina nanamanje ngisasho kusenza umchunu lezi indaba eziqhamuka ngayo ngiyababaza mina ukuthi yini lengaka efike yamdida noma isihlalo. Ngaze ngasho kanje ekuqaleni ngathi noma isihlalo yini lefike yakudida ku national imacingwana because siyakwazi ukuthi ubugebengu into ongahambisani nayo. Yini lekudidile ingakho nezindaba zakhe ziqhamukayo aziqhamuki usa provincial zonke manje uyazilandela ziqhamuka usulapha ya kwilokhuzana usu Minister of Police lapha ya. But asisho ukuthi umsolo wandoda when uyoziphendulela solalela kodwa mina nanamanje mangathiwa amacingwana lezi zinto engizizwayo uzenzile ndoda hayi angifuni uqamba amanga kuyobuphoxile uphoxa abantu abakwaziyo before ukuphoxele before because siyabona ama allegations cha aya ngokuqina nje impela uyobuphoxile into engayisho ekuqaleni leyo. You can go to my previous video if you want to. Ngifuni kodwa abantu mina bathi wathi umacingwana umsulu awuyisho lotho ngishingane yakho uyizele makuthiwa kunecala elenzile awukwazi ukuma uthi ngithi imsulwa because awuhambi nayo yabo awuhambi nayo. Ingakho abomthetho mase beyifuna ingane yakho akufanele uyifihle lokuyifihle ngoba iyozifuna iNIU bese kuthiwa idubule eqala funa mabeyifuna bomthetho nje uyicetha uhambe uyiphendulela hamba mntana. Sometimes uziphelezele or ucela ummeli ayiphelezele simple as that. But ikhona abantu abana leyo problem yongakwazi ukulalela right. So ekuthinteni ke udaba ngicela ukuqala ngalo nami ngiqale ngalo lapha ya ethinta uMalema. Malema angifuni uqamba amanga mina njengo King Bhaka namanje ngisamile ngiyawazi amandla akho mina ngiyawazi amandla akho ngiyabaza ukukhulu bakho. Inkinga yasemhlabeni nje sometimes lento iyaba affect ngisho abantu aba ordinary or normal nje. Thola ukuthi umuntu amandla akhe awa misuse. Amandla omuntu avikelo yena awuyenzi into engenaso isidingo. Angikwenzele isibonelo nje uma ngabe uyahlonishwa lekhaya uyi breadwinner akusho ukuthi kodwa thatha isibhamu usiqhumise egcikeni ngoba nakho uyi breadwinner ngoba nakho wena osebenzayo. Akuthi iqhumise isibhamu lapha akuthi ngoba nakho uyi breadwinner labantu ke manje obondlayo ba undermine ngoba uyi breadwinner. Ngikutshela ngempilo nje enormal yabantu nje as citizens uma uyi breadwinner bathande kakhulu labantu because bonke labantu laba kufuna bakusupport ukuze uqhubeke wena ube la ukhona because even njoba wena uyi breadwinner kunamadlozi alekhaya akuthandile akunominate ukuthi ufuna ukwazi ukunakekela labantwana laba bayileli ekhaya. Uma wena uzoba mistreater abantwana balekhaya unamandla
ibona futhi abazokujikela, ibona futhi abazokudonsa behambe betshela abantu bethi uthwele, ungathwele sazi thina. Bakusholo pho ukuthi uthwele ingoba sebeyalwa. Ingoba sebeyalwa bese bethi uthwele. Deep down thina siyaza uthwele and siyokudefenda lapho sithi hayi abazi ukuthi ngokuthwala because ingqinamba zasekuthwaleni lokhu kwangempela ngeke uzuyimele. Akuyona into okudlala, yabo. So Malema wena mistake oyenzile bra wami ukuthi ungayazi into yokudlala, ungayazi into ongadlali. Bese futhi ungayazi into ethi ngalamandla onawo ke manje abantu abakuthanda ethi mawukhulumile uba straight ugcina ukhuluma inoma yini noma kanjani. Uyabona nje le yokuthatha lela toys lesibhamu lesa noma lesa sibhamu lesa osibiza ngetoys. Uqhumise stage. Akuyona isign yokunqoba leyo. Papa labaya kwakumele uwenze ngamathoyizi apink. Nakhona futhi ukusymbolize isibhamu. Akubi right nakhona futhi. Ukusymbolize isibhamu njengempela abantu behlangene because vele abantu banezitha ngaphakathi, abanezitha kwipolitiki bafunda ngesibhamu. So wena kufanele udlale ngesibhamu bevele abantu beveka isibhamu la ngaphandle. Esibhamu nje ifuna uyibalekele. Ngoba vele abalandeli bakho namakhansela akho nama MPs wakho ayafunwa ngesibhamu la ngaphandle. So isibhamu ungasenje sibe umkhokha. Yabo kuze siqhuma impela bekhona because once kwakhona isymbol and abantu ngempela bona bayitshela ukuthi wena noma ungathi ithoyisi but lanto it looks real. Yabo ingathi uqhumisa kunohlevano oluvukayo kubantu vele abafuna ngesibhamu vele nabo abafuna abantu ngeibhamu noma vele abantu ababulawelwa imindeni yabo ngezibhamu khona into ekumele ubavikele yona abantu. Le nje Malema yaleli icala lihambayo bengafanele uhambe mfethu bekufuna wena njengomholi ungadlali ngento enesibhamu phakathi. Iza kuwena Malema le. Okwesibili Malema, mina as King Bhaka ngiyayi understand iconcept yakho bengabe ukhulumela abantu bokufika ukuthi into uyibuka in a bigger picture, but funa we understand if it land eyokuthi indlu nendlu inomthetho wakhona. Kanzama kunowakhona umthetho, kangubani kunowakhona, eNingizimu Afrika kunowakhona, kulamazwe angaphandle kunowakhona. Uma wena uzokhuluma ngokunganako ukuthi ukhombise use South Africa ukuthi abantu bangaphandle ungadela inoma yini mangabe kuza kubona uthini ngalabantu balana abanga understand ukuthi uqonda ukuthini, and leyo nto leyo ikhombisa ukuthi wena obaqhatha nebhizi. Yabo ungaza into oyishoyo ngiyayibona mina in a bigger picture oqonda ukuyipainta yokuthi wena ufuna ukuunite iAfrica as a whole, but ngithi mina kuwena kuyimanje South Africa ngempela masikhuluma iqiniso imisebenzi iyantula and abantu bethu esinabo eNingizimu Afrika sometimes ibuye bahlule kwenza eminye imisebenzi, sometimes bafuna ukubachuza, sometimes bafuna ukuncengo. Uma ngabe kufika labo bangaphandle they just run, you know the story, and leyo nto yenza bagcina bethu baba la bengenayo imisebenzi. Uma wena njengomholi uzovela ukukhuluma into enjalo khona izinto ezikhulunywayo, khona izinto ezikhunyelwa phansi, khona izikhunyela phansi. Lokhu kokuthi abantu bokufika wara akuyona into ongavele ume shuthi wena uthuka Mkhize bese uzoncoma abantu bakangubani. Into efana naleyo ifana nalo othe ekwinhlangano ANC kodwa wabencoma iDA. Wrong leyo nto leyo. Uma ku ANC iprotector, ivikele, ingome, right noma wrong, because mayiba wrong uwena umholi shuthi uyifaka ehlathini. Awukwazi ukufaka abantu ehlathini bese uyajika futhi uzothi wena basehlathini nje labantu nampa abalokhuzana right eceleni. Ayikho right leyo nto bafethu. Uma singakwazi ukubonisana ezintweni ezifana nalezo kanti sizonqoba kanjani leto sifuna ukuyinqoba bese simshayela izandla ezinkulu umkhwanazi ngesibindi. Yabona umkhwanazi ke la ube nesibindi esikhulu sokwazi ukuma. Ayikho into ukhiye empilweni njengokwazi ukukhuluma into bese uyayimela. Into engqinamba yabantu abaningi banalo izwi lokukhuluma, inkinga banalo abanabo amandla okuma mase bekhulumile. Mase ngazi ukuthi kunomungozi kulula ukuthi bavele umuntu useyabaleka. Right, bengithinta yiphi indaba le ka Julius Malema lapho mfethu wena ushawe ukudlala, wadlala ngegeja kuziliwe. Akudlala ngegeja kuziliwe. Lento yokudlala ngesibhamu unerally ayikho right mfethu leyo nto. Okay fine, you can appeal this thing as much as you want. Abakukhonzile nathi esikukhonzile soqhubeka sikukhonze, but kufuna wazi ukuthi empilweni
akudlalwa ngegeja kwiziliwe. Noma ungathi akulona igeja ithoyisi, but ithoyisi legeja lisimbolaza igeja kanti kuziliwe. You don't make that mistake, bro. Awusikhumisa isibhamu ekhaya, awudlali ngesibhamu ekhaya. Yabo. And mangabe uxoxa nabangani bakho noma nixabana, awujahi futhi ukusabisa ukuthi unesibhamu lesusuke isibhamu wena. Ayikho. Isibhamu into yokugcina. Into ebizwa nge-self defense, mawungasazi uzokwenza njani, usukhipha sona. Thank you so much. Ngiyaqhubeka ke manje. Ngiya odabeni luka Nathi Mthethwa njengamanje. Ngiyakulolu ke manje luka Nathi Mthethwa. Mhlambe ake ngiqale kanje lika Nathi Mthethwa. Ngifuna ngizwe kahle la nikhona. Mina I am a spiritual person from level 7. From the spiritual world thina siyasibona ispirit sika Nathi Mthethwa ukuthi ngampela uNathi Mthethwa udlulile emhlabeni. Ukudlula emhlabeni nje uNathi Mthethwa cha yena udlulile emhlabeni. Ngizwile abantu bethi akadlulile bethi kunjeni kwasiphoqa ukuthi no ake sibheke ngama level ahlukahlukene. Ukudlula kwakhe emhlabeni nje impela nje cha yena udlulile ngoba ispirit sakhe sesiyavela nangapha ngakuthina. Sesiyavela lapha ngakuthina. Kodwa ke yini King Bhaka eyenza uNathi Mthethwa agcine eshiya indlu allocateelwe yona from France I decide ukuya ehotel. Mfethu asibeni real ukuze sikwazi ukuphila lekhaya. Kuyenzeka lapho ukhona emakhaya. Mhlawumbe uthola ukuthi uzoxabana nesithandwa sakho. Uxabane nje bese uthi hayi ake ngishawa umoya. Mhlawumbe ngigoduke ngekhaya. Mhlawumbe umakoti uthi ake ngihambe ngivashele ekhaya because ngixabene nomuntu wami. Umuntu wakho mhlawumbe axabane nawe athi hayi ake ngingalali naye namhlanje because ngixabene naye ake ngihambe ngolala. But khona ingxabano injani ikhona ingxabano. And lethu thothi mangabe iloku yenzeka iqale yenzeka into uyabona uzama ukuyibamba iphinde yenzeka into uphinde uzama ukuyibamba iphinde yenzeka into iphinde uzama ukuyibamba bese uthi hayi ngeke angikho happy mangabe ngila ongenani ake ngihambe ngishawa umoya ngize ngapha. Uma uthi ushaya umoya kuyenzeka futhi in real life ngisakhuluma ngabantu nje general uthi ushaya umoya umuntu ocabanga uthi uyayisolve iproblem uthi uyamshiya umuntu wakho uyosha umoya avela sala umuntu avela shisa imoto yakho noma adine ukuthi uhambile avela shaya imoto yakho ngama ife amawind noma avela vundulile indaba zakhe ingaka. Nalamanje khona indoda engiyincomayo empilweni mina. Uyabona indoda ekuthiwa uMalusi Gigaba. Indoda leya. uMalusi Gigaba samfikela isigaba sokuthi angayibulala ngesikhathi exabana nowa kwakhe uNoma Mngoma. Ngokomthetho uMalusi lapha ya kwasemele ayibulele because uNoma wayethreatenisha ngokuveza zonke indaba zika Gigaba ake azazi namahlazo akhe. Engaqali ngoNoma even leya ngane leya eyaveza idick kalokhuzana ka Gigaba. Kwabe isigaba lesiya ukuthi as umuntu owumholi ukuthi acabeka kaningi ngempilo yakhe bengabe into yakhe isihamba intanta nje. It imagine if this thing was in your mouth. Yabo ngokomthetho kwase kumele ekuthoba waye week kwasemela ukuthi hawu ngeke ngisakwazi ukufacana ilento ukuface iCountry angivesane ngithathe impilo yami as well as no Pastor Zondo ngesikhathi kuvela leza ndaba zakhe leziya naye ethitshela baka Bosch bathi uyi-adjusta kancane evela naked ikade intombi ngokomthetho leyanto isuke isithi ma week ithathe impilo yakho siwabonga amaqhawe akwazi ukuba strong nangezimo ezisuke seyifikile. So akubonaka abantu abakwazi ukuba strong. Nawe futhi ekhaya usuyazi mhlawumbe kufika isigaba naze nahlukana nomuntu wakho because bese kufika isigaba sokuthi anikwazi ukuphilisana. So engaqinisekisa ukuthi lapha eFrance wenza into eright uLokhuzana uLokhuza uNathi Mthethwa wenza into eright ngokuhamba nomkakhe bengabe yale. Wenza into eright ngokuhamba nomkakhe boyale. And a mistake eyenziwa ama politicians almost 90% ma politicians bafowethu niyahluleka ukuphatha kahle amakhosikazi enu mangabe nisemandleni. You only pretend amakhosikazi avele la engathi right kan deep down ahethekile. Nani makhosikazi akuyipolitiki nasemabhizinisi naphezulu makhosikazi niyahluleka ukuphatha kahle amadodeni. Truth must be told.
thola ukuthi unkosikazi uzothi usemithingini azabuye ngo2 ekseni indoda lokuhleli nje endlini ilinde umfazi wakhe ukuthi uyabuya bebuya athi umfazi nobe ngisebenza imali kuzothiwani ngoba phela vele uyena usebenza kodwa deep down lonto iyayilimaza indoda deep down madoda iyawalimaza amakhosikazi lento ukuthi mangabe nithola amandla kade niwanivuka uthola iposition ube uminister ube ideputy ube whoever oba uyena bese ukhohlwa umfazi wakho kade niwanivuka enanabantwana bese uzohetha yena. And ngicela ama politicians ayilungise leyonto because iyona ngqinamba nathi la ka spiritual world esibhekana nayo uthola ukuthi yes uyalwela impilo yakho kodwa wena uhlulwa ukulwela lo muntu wesifazana okade uvuka naye kulula nje ukuthi uhambe ulala out ubuye uhambe uyilalela somewhere agcine babhitha umuntu wesifazana bese ebhitha agcine elwa bese elwa afuna ukudonsela phansi bese kudonsela phansi bese ungabi sometimes strong enough. If you get it, good. If you don't get it, it's okay. One day you'll get what I'm trying to say here. You'll get it, what I'm trying to say here. All right. Mase ngizobuyela kulika ngizwe. Ethinta ungizwe nezitabani. Mhlawumbe ngichaze kanje. Njengoba ngeke ngayithinta ekuqaleni ngathi kweningizimu Afrika umuntu nomuntu nomhlaba wakhe. Ifana nakwamanye amazwe wonke amazwe kunabantu ababizwa ngama ambassadors abarepresent amanye ama country kodwa kwenye country osho ukuthi kuleyo country kunalowo mhlaba walenye country kodwa within the country labo bantu ama ambassadors abalapho even yena unathi umthetho kade leyonto be represent iSouth Africa lapha eFrance wonke amazwe anaba abantu abarepresent iSouth Africa nje so uhulumeni wenze likhulu iqhaza ethi usebona ukuthi ikhona le community yabantu abathandana nobulili obufanayo wayibona uhulumeni wase endorser ukuthi ayingacwaswa ayivikelwe ngoba inani i-community inomhlaba wayo and ngenhlanhla futhi abantu bayi accepta leyonto bangabacwasa sebekwazi ukuphuza ndawonye endaweni zobumnandi kujatshulwe kube kuma event umuntu oyigay noma lesbian ayoba uMC abe uMC like abantu abangawona ama gays babamlalele futhi bamjabulele uyabona abangawona ama gays and lesbians bamjabulele uMC kube mnandi kube nje ukuthi lento kumukela iyagcina ingena kubantu but for the fact ukuthi anomhlaba wawo mase kuzoba khona nezizwe ke zinomhlaba wazo njengoZulu for instance uZulu naye unomhlaba wakhe namasiko akhe represent okuthile ngoZulu ifana nemali uma ngabe ubona imali inobuso bukaMandela ubuso baMandela busho okuthile emalini uma ubona ibhubesi emalini ibhubesi lisho okuthile emalini uma ubona irhino isho okuthile emalini that is why imali ine value uma usuwenza fake wena yemali ingakho uboshwa ingakho usuboshwa manje usuwenza fake ke wena manje uzogcina uthenga ngawo le fake kanti akuyona same things applies kwaZulu lokhu kwemvunulo kuyigugu bafethu if lento singayifundisi akufanele sibe nama problems afanayo and ifuna understand lokhu kwemvunulo kuyigugu lwakaZulu yila uthi mawusugqokile bese uthi mina ngoZulu ngiyakomplya kwimthetho yakaZulu nothi ke manje yase South Africa yakaZulu ngoba usudle lokhu kaZulu uma ifana noma usugqoka i-uniform yophoyisa once wayigqoka i-uniform yophoyisa usushilo ukuthi mina I am a police officer imithetho yale uniform nesithunzi sale uniform nesithunzi sale sigqoko ngiyaunderstanda uma sekuqhamuka umuntu nje azogqoka i-uniform sekuyicala lelo ngoba akayi-understand ukuthi le uniform ayigqokile isho ukuthini le uniform ayigqokile same things applies kulento yakaZulu uma ngabe usugqoka imvunulo funa
understand ukuthi imvunulo isho ukuthini. Uma usuka komunye umhlaba waka gays and lesbian uzogqoka imvunulo yangapha, usho ukuthini lapho? Usho ukuthi uyabadelela laba bangapha, because laba bangapha inkolo yabo ithi abafuni ukungena ukuphazamisa inkolo yenu ngokahulumeni, kodwa wena uyasuka uzogxambukela entweni yangapha. Ingakho kuzovuka uhlevana, kuvuka uhlevana. And ayonto encane, sibonge nje ukuthi ungizwe usheshe wayikhuluma lento yangahamba phansi, uvele wayikhuluma and ngenhlanhla abanye bayithatha bangayithatha serious. Siwabonga amaqhawe afana noSominzi avele nje angayithatha personal, avela understand ase respond ngama action. Siwabonge nawo nabanye baningi, nabanye kade ngibona nje nabanye abayi understandile, abanye bazi bayi understand late. Okusho ukuthi laba bathi bayabopha ukuthi ungizwe utheni, abaphume lapho ngeke zibasize lento kubopha. Uma bebopha bazoyenza lento manje kube ngazuthi ngampela sekuyilezizwe versus ilo mhlaba walaba versus umhlaba walaba, lento esingayifuni yenzeke. Noma ngakuthiwa abantu baka human rights noma bakabani, leyo kubopha baphume kuyona, aba acknowledge nje iphutha elenziwe olokhuzana ilawa majita lawaya athe bengabezenzela into yawo engaphazanyiswa babezenzela, bavele bazogxambukela entweni ekhombisa uZulu ukuthi ubani uZulu. Shiya ukuthi vele kuningi osekulimele ngento ethinta uZulu, kodwa ithi into asingalimazi mo noma sekubona ukuthi kuyalimala la, angalinyazwa mo. Ziningi ingwe number verses ezinto ekusafuna ifixwe ngento ethinta uZulu, but singalimazi mo, singalimazi mo. Okusalungiseka silungiseni, kube ukuthi ongeke kusakwazi ukulungiseka, ongeke kusalungiseka. Yabo. So nje mina ngithi nje angiyithinte ngigijime lapho nguKing Park. Uma ungangizwanga mfethu sorry, kodwa mawungizwile thank you. Waphela kubona bonke abantu abangaba newisdom yongizwa. Kodwa ngithi mina umuntu nomuntu nomhlaba wakhe. Umuntu beyipractice into yakhe leyo ayenzayo angayi-understand loya, akayipractice kulomhlaba wakhe, angagxambuke. Uma wakamkhize dila namabelief ala kaMkhize, musa umthetho uyowushaya kangubani, ngoba nizoxabana nabantu bakangubani, nizoxabana nabantu bakaNgcongo, nizoxabana nabantu bakaNzama nabakaMkhize. Wena mawunomthetho wakho la ushayela, ushayela. King Park ibuko ayifakwe ebusuku, ngizoyifakelwane mina. Ibuko sometimes ezokuprotect amehlo. Kuyenzeka ngikwenza isibonelo nje, kuyenzeka wenza ulive kanti uvule ilight, kune lighting. Sometimes lighting oyivulile ayizi kahle emahlweni, bese kuphoqa ukuthi faka ibuko to prevent amehlo akho from lighting efakwe abafowethu labo bagculila. Uyabona? Emini kuyenza kufaka ibuko because indlela ilanga elishaya ngayo we protect amehlo from the sunlight, u protect amehlo from the light. Aqhamuka umuntu athi hayi akulokhuzwa ayilokhuzwa ayifake ibuko ebusuku, aka understand ukuthi kune light olokhuzana ukuze bakubone kahle, uthe awuthi ufake light then leyo light ayize kahle emahlweni, ibuko ezokuprotect light ukuze abantu bakubone kahle. Ngithake ngicacise nje into efana lezo. Igama ngubhaka isibongo wanza bathi ngihlambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile ke ngithanda ukubhubha. But ke kafushane nje Malema akudlalwa ngegeja kuziliwe mfethu. Ma unamandla wavikela amandla unawo, ungazenzi izinto ezirong. Akhona namakhosana emakhaya obaba basuke sebethembele kuwona ukuthi bayovusa lo muzi. So kubhlungu ukubona inkosana yakho ithandayo isiyongena kuma drugs, kubuhlungu ukubona inkosana yakho ithandayo isi misbehavior, kodwa ube kade usubeke ithemba kuyona. Yabo okusho ukuthi uma ngabe unamandla wavikele amandla osuke unawo, wavikela amandla ukuze mase kumele uwaveze this right. Yabo even nje ipower ekulwelayo ayijabuli ipower ukukulwela into engathi sho ukuthi you made a mistake. Uthathe nje isibhamu waqhumisa noma uthathe nje into ebukeka sasibhamu waqhumisa sesiqeda amacala ngento obungayi avoida. Into ongakwazi ukuyigwema igweme ukuze lonke ukwazi ukuyigwema, ukwazi ukulwelwa kuyona lento ongeke ukwazi ukuyigwema.